ngizama ukuyi-avoida le subject le ukuthi mase kufathi siye lapha enkonzweni nawe wazama ukungikhuthaza ngikhuhle nangezinga yabo lonto le efuna ungipha lento lena aphinde naye ayidlalise yona bafo iyavuka lento le yabo kodwa manje ayiziqine ngalendlela le fathi iqine ngawo ngoba ivana igoba ishona ezantsi yabo ngalento lena uzabe nomdlandla fanele iqinithe ngqe lutho bafo nobona i-load shedding ya Eskom ivana ibe nje mpam kube mnyama kucime ibani mfethu ngithi ngisabathe ngithi ngiyazama nami ngize ngibuyele eceleni mfethu ngithi ngiyazama ukuvusa umdlali sefuna ukudlalisa umdlalo inkundla ivana ingashubungi Ithu ngibingelela namhlanje ngibhlungu ngicathi ivideo yokuqala emva kokuzwakala kweindaba ezibhlungu kangaka ezenzekile eSouth Africa endaweni yase-Eastern Cape eMatatiyela la udadewethu omncane la umshana wala ekhaya eMakhaya TV la umzukulu wala ekhaya uCwecwe evelelwe isihlo engafisi nokuthi singavelela ngisho yedwa umuntu wala eSouth Africa ngisho yodwa ingane ephuma esikolweni ngokuthi iyofuna imfundo bese ifike yenzakala le nkinga evelele ikakhulukazi esikolweni endawo esithatha ngokuthi iyona ephephile for ingane ukudlula yonke indawo sithi siyiMakhaya TV siyayicela ijustice siyafisa ukuthi uhulumeni wase-South Africa ngenelele siyafisa ukuthi amaphoyisa enze ubulungiswa siyafisa futhi ukuthi nawe malume lapha ekhaya nawe mkhulu nawe mfowethu nawe baba omncane uma umuntu wesilisa ngithi sicela ukuthi ngaso sonke isikhathi siwavikele amantombazana aphila ngaphansi kwe-South Africa aphila ngaphansi kwekhaya ingane yakwamakhelwane ingane yakho ingane yakho ingane yakho kulezi insuku abantu sebadlwengula izingane zabo abayizalayo sithi thina siyaMakhaya TV asihambiselani nayo nto ngakho-ke siyacela ubulungiswa udadewethu omncane uCwecwe ukuthi bube khona bafo ngikubingelele ngiphinde ngwamukele eMakhaya TV. Yebo baba njani? Hayi bafo siyakhuluma nje kodwa kulezi insuku siyizwe nathi sumndeni wasemakhaya angeke ngisho ukuthi right ngizothi siyancenga kodwa ngenxa yesikhathi ake sihlale odabeni lakho wenze njani bafo? Hey baba ngilethwa inkinga zobhoko lana sakwazi ukuvuka ngisey'inkingeni laba obhoko usho isitho sami sangasese hayi ukuthi-ke masuyisho kanje ngiyadideka odokotela laba be-medical doctors banendlela abaye basho ngayo ukuthi ama-stages yini e-wrong abantu besintu nabo banokusho ngendlela yabo ukuthi yini e-wrong kuze kufikele ekutheni mhlawumbe ubhoko lungavuki kodwa-ke nombukele emakhaya nami ngiyafisa ukwazi ukuthi ngabe ubhoko wazalwa lungavuki ngabe mhlawumbe lavuka ngabe kwenza kanjani mhlawumbe uma ungangibekela isitori sakho uqale nini ukubona ukuthi ubhoko lisavuka? Shuthi mina bafo njena into eyenzeka ngangiyinsizwa njana zonke iy'nsizwa ngiphuma out ngiwathola abantu besifazane ngibenza lento engibenza yona sijabulisana kumnandi ngase sengiba necondition-ke encane-ke kuthiwa-ke ama-piles mfethu uyabona lento leyo kwayinto inganakeki ngoba-ke vele-ke ngangizenzela lento lena kahle yabo so lento lena yaya ngokungiqinisa lento le yayisisingibamba yabo lonto leyo sengithi manje angeke ngivele ngoba manje ayisasebenza nokusebenza kukambi ngoba sengizengalobola nomfazi wami manje asawazi ukujabuliseka manje into le iyangikhathaza kakhulu ngoba manje angazi ngizwenze njani ngoba phela nonkosikazi naye angazi asafune lutho nje kumina. Okay ukuthi ngifuna umlaleli osemakhaya sibe ne-understanding uyakuveza ukuthi lalisebenza uyasho ukuthi wawuyenza into oyenza engithatha ngokuthi wawulala namantombazane kunjani impela uqale nini ukulibona ukuthi alisasebenzi? Bafo lingiqale ngalenkathi lena esekhona umama wasekhaya la sengithi khona-ke ngoba sengithathile ngiyamjabulisa shuthi ngazama khona ukuthi ngathukathi abafowethu bangitshela bathi khona amaphilisi la adla hayi kwabe ngathi kuyalunga kodwa manje inkinga la engangiba nayo yayiba yodwa mfethu ngoba ngangishaya irawundi eyodwa mina ngithi ngiyabuya futhi kumzekeliso wesibili lento ingasafuni ukusebenza lokhu ngiwasebenzisa kwagcina
ngigcine sekufathi ngithathe ngiyoweqisa amaphilisi. Ngavane ngaqina ngikwazi ukuyichaza lento le, ngaqina ngawunkonko ngayirobot engathi ngifuna ukuphathwa into ekuthiwa i-stroke. Emva kwalowo yavane yathi mpampampam. Sengizame wena imbiza, ngazama wenani ngithi ngizama ukuyilungisa. Ngiyayibona le nkinga le bafo ayingilungele. Futhi njengoba ngichazile nje nonkosikazi wami, angazi noma mhlawumbe sikhona la ngoba asafune lutho mina andiyangikhathaza lento le. Sengizame ngazama angazi sini ngempela nje ezokwazi usingisize bafo. Ngiseyinkingeni ngendlela eyisimanga. Ngoba nami ngicathi sengihambile ngabona kuningi engikubukayo, ngingasi umuntu ohlolana umbukeli lapha emakhaya, kuningi angakusho ukuthi yini. Ngabe ubafu usewaya ko-medical doctor, ngisho odokotela laba abafunda i-medicine ngoba phela odokotela sebabaningi manje, ngisho laba besilungu. Yabona bafo labo ngaya kubona bafo labo bangenza i-operation lento lena ngoba siqale phela nanokuvela ngaphandle lento lena. Operation yama-piles bafo, sengasawazi nanokungasahambeki nakahle mfethu, sekunzima ngale ndlela lena. Bethi bazama ukungisiza mfethu yabona, kodwa ngelinye ilanga ngathi nje ngihlele efonini yami ngase sengilibona lo hlelo futhi nani bechaza ukuthi bayasiza. Ngase sengithi angize lana-ke nabo bazama nje wayengibukela nomoya. Okay. Umama wasekhaya ufila kanjani ngalesimo sakho? U-aware noma kwenzakalani? Hey, phela mfethu uyazi nawe mfethu, akukho lula ukuthi uvane uthi bhadla la in yabo. Ngeke ngizame ukuyi-avoida le subject le ukuthi mesekufathi siye laphana enkonzweni. Nawe wazama ukungikhuthaza ngikhuhle nangezinqa yabo, loo nto leyo efuna ukungipha lento lena aphinde naye ayidlalise yona bafo, iyavuka lento le yabo. Kodwa manje ayiziqine ngale ndlela le fathi iqine ngayo ngoba ivane igoba ishone ezansi yabo. Kanti lento lena uzabe nomdlandla fanele iqine ithi ngqi, yileyo nto le efike ibe yinkinga. Bafo ngizocela nje ukuthi ngibe clear kuwe, awuwedwa kuyo yonke le nto obhekane nayo manje, awuwedwa. Uma ngithi awuwedwa angisho ukuthi ngoba mina ngikhona eduze kwakho, ngicathi angilazi iphesenti, kodwa iningi lamadoda ase-South Africa abhekane nayo leyo nkinga ukuthi singani besilisa sikhulumi ngaloyo, yabo. Asikhulumi. Mina nje ngizoxoxa esami story esangehlela, nami ngake ngazizwa ngingendoda kodwa ngangisewumfana, ngake ngazizwa ngingeyena umfana, nami ngangicakashula njengabo bonke abafana, yabo. Ngikwenza lokho engikwenzayo ngisafunda isikole until ngelinye ilanga ngiyibandakanye nomunye usisi engangifunda naye, sasezingane phela, sengithi usisi ngoba phela usisi manje. Kwaze kwasa lutho, alivukanga lutho. Ngiyayazi ifeeling ngimphelezela khona la ngiqeda khona amandla mase ngibuza ethi yini kwenze njani ipipi lakho, sipolise emakhaya, into yakho ayivukanga, yabo. Lokho kwangilimaza kakhulu, yabo, kwangilimaza. Ngitshela ukuthi bafo ngathi mase ngisendleleni ngiqeda kumphelezela, into yangikhulula umoya ukuthi lavuka lathi qinqo. Namanje ngiyazi ukuthi mina sengiyazi ukuthi kwakwenzakalani, yabo. Noma ngeke ngikhulume lapho ngoba i-topic akusiye yami, eyakho. Into eyidalulile bafo udalule ukuthi wawunama-piles. Abanye abaningi emakhaya ama-piles bawazi njengomhlume, bethi umhlume. Ziningi-ke iy'mbiza zama-piles. Abantu abaningi bekusho ukuthi vele ama-piles aya-affecta ukusebenza kwenduku. Ngibuze-ke nje bafo, etoilet uyaya? Hey bafo, kuphele nanamasonto nanesonto bafo, ngithi ngizama ukuthi bafo ungayi bafo, kube buhlungu into ongakazi uyibone bafo, yabo. Lento lena ngifisa ukuthi ababukeli babone ngempela isento lena ayiyona into encane, into okay bafo. Into engichazayo ukuthi isimo obhekane naso siyalapheka. Yebo angisiyona udokotela kodwa bengifisa ngathi ungaya kodokotela nalabantu ekuthiwa i-men's clinic, ngoba ngokwami ukwazi iningi izinto ezenzayo ezenza ukuthi igcine kufinyelele la kuthiwa induku yomuntu wesilisa ayisavuki.
kungawukudla esikudlayo, kungawudrink esibaphuzayo, sisuke siphuza kakhulu ama-energy drink bafo. Odokotela abafundile babuye bethi notshwala nabo bunomthelela ekutheni lento le yenzeke. Kodwa abanye abantu, khona abantu abanokuthi mina mase ngiphuza isiminofu ngeke ungimele embhedeni. Yabo, angisho ukuthi bafuna usuke la uyophuza isiminofu. Nje inkinga yakho ngicathi fanele siyibheke ngeso olukhulu esihlakaniphile. Bafike ngakusho mina ngizokusiza. Ukhona lokhu ngikusholo nawo bonke-ke abantu besilisa abanokungithinta. Inkinga yakho yikho ngithe bafo awuwedwa. Yabo, ukuthi abanye abantu banokungifonela ethi Sithembiso mfethu awungisize ngifuna induku yasekamereni. Yabo, ngibasize-ke ngibasizayo futhi bonke babuye bebonge. Leyo nto ngeke ngisuke ngizothi woza-ke woza ne-story ngoba ekugcineni thina simakha TVs not about i-story. I-story esiza la fanele kube i-story esidinga isixazululo. Bazobhala kuma-comment futhi bazokulayela abantu abangakusiza. Nami ngiyakurecommenda ukuthi uye enyangeni. Ngizoyisho nami ngikurecommenda yona, kodwa ukhona umuthi engizokunika wona. Lo muthi u-600 mibili, ukuchatha nokuphuza. Udayiswa omunye umkhulu nje wangakithi eNquthu, engeke ngimdalule ngoba akasiyona inyanga. Kodwa lo mkhulu uyawudayisa imithi. Ngibalandela abantu mangiseNquthu umuthi owufunayo angibekezelele, nami fanele ngiqale ngeNquthu enginike lo mkhulu ngikwazi ukubanika. Endukwini-ke hayi, makuba inkinga yakho induku, ngiyagaranta lo muthi uzoyivusa. Uthi uqeda kuchatha nje alipheli usuku uyizwa ikhahlelo uhamba wedwa. Yabo, bese-ke into engizoyicela bafo, uhambe uye emntwini. Ngizokunika mina induku, ngizokuthengela ngemali yasemakha TV esiyizanyo EasyBet ngoba u-EasyBet is the best. Ngizokuthengela ngemali yasemakha TV nathi esiyiqokolelayo, uyithole le nduku le. Ngizozwa ngayo ukuthi ihambe kanjani. Bese-ke ngicela ukuthi uhambe uye kumuntu ohlolayo, uye enyangeni ngoba singawablame ama-piles ebo. Kodwa usumdala manje, ubuthakathi bukhona. Ngenzeka ukuthi khona intombi yakho engakuthandanga ukuthi wena usulobola lo yasekushaya. Ngenzeka ukuthi khona umuntu wasemndenini ongakuthandanga ukuthi wena usuvusa umuzi wakini wasekushaya. Kungenzeka futhi uthole izinto eyidlayo. Inyanga zokusiza ngani fanele uthole nezinsizi ukhothe ngoba asazi. Kodwa mina makuba induku, yabo, since uthe amaphilisi asayishaya angaze angavuka. Lapha ngiyagaranta into engizothi uchathe uzoklineka amapipe. Mase uyiphuza sinye, kodwa-ke ngizokusho lokhu nabantu bazi nawe wazi, iyamithisa. Mawuzoyiphuza ngingathi umuntu akayiphuze bese uyolala nanombani ngoba uzomuzwa sethi iwamitha ngephutha bese uyabaleka ushiye umama amantombazane odadewethu beno kuthiwa o-baby mama, lento engayifuni. Usubashiya amantombazane wazalisile bese uyabaleka ngoba uthi wawushaya udlule, kanti washaya sikuni usebenzise nembiza emithisanayo. Mina ngizosiza ngalokho bafana. Ngazi noma mhlawumbe kusekhona okunye wena obusakudinga, kodwa nje kuzwakala ngathi isitori sakho siqini futhi nje engicela ukwazi ukuthi bafo kuyenzeka. Amaphilisi ungasawazami, phuma kumaphilisi. Mawukuba ayisebenzanga imbiza yami, ufunda ama-comment, ivideo yakho ngizokutshela uma siphumile. Bazokulayela la bakulayela khona, nawe uye la kuthanda khona inhliziyo yakho. Kodwa leya ngiyagaranta ngayo bafo. Sisiza abantu abaningi kakhulu engibaziyo. Ngiyaqala nanokukhuluma public-ke ukuthi khona abantu enginokubasiza ngembiza. Yabo, ngizokwenzela yona nje ekhona njengamanje ukuphuza. Ngizomthinta umkhulu angizamile ukuchatha, ngikunike uchathe uphuze. Ngizozwa ngayo, ngizokubuza after 2 weeks ukuthi umama kajabule. Ngiyabongela ngoba phela ngiyamthanda unkosikazi wami. Yabo lento akuyona ngiphatha kabuhlungu bafo. Ngajabula kakhulu nanabanye abantu basizeke. Angifisi kube khona ingane yomuntu ezoba kulento le ngikuyona bafo, ayikho mnandi. Manje mawulele nje bafo, nangulela umama asuma usuke engagqokile, nawe ulele mhlawumbe ogqokile, manithintana lutho bafo. Nobona i-load shedding ya-Eskom ivane ibe nje mpam kube mnyama kucime ibani mfethu. Ngithi ngisabathe, ngithi ngiyazama nami ngize ngibuyele eceleni mfethu, ngithi ngiyazama ukuvusa umdlali sifuna ukudlalisa umdlalo. Inkundla ivane ingashubungi, ivane kuthuleke nje. Ngibuyele emakhaya
angazi nani kuma-comment ngicathi khona abantu asebebadala kakhulu asebezaziyo lezi zimo lezi asebeke babhekana nalezi zimo. Ngicathi nabo bazosisiza kakhulu ekuthenini sikwazi ukuthi ubafo athole usizo, ubafo naye nimlayele la ningamlayela khona. Nani abantu abadala yibo abanemfihlo. Mina ngaba nenhlanhla ukuthi ngithole lela khetha lela la ngifundisa, nami lisangifundisa ukuyipheka kodwa ngisahluleka, kodwa njengamanje ngisayilanda kulo leli khetha ngoba ekugcineni hayi mina ngikhala ngezinto esiyidlayo baba. Nabantu esilala nabo kwesinye isikhathi silala nabantu aba-wrong ngoba sothi sithi kanti walala nomuntu ocushiwe. Asangixoleli nje naye mfowethu. Hayi bafo, anginawo amaningi. Ngicathi wonke umuntu embukela emakhaya uzile, solijabulela kakhulu uvulweni emakhaya. Cela niqhubeke bafethu, nijoyine EasyBet, nisebenzise i-promo code ethi STay50 nizoyitholela indathana yemiklomelo. Siyamakhaya TV, siyanithanda kakhulu. Khona usengakusho mhlambe baba? Akukho. Sibonge Makhaya TV, bye bye.